Sebaningi-ke asebengishiyile emhlabeni. Abanye babo ngibadlulisile ngakwamukela ukuthi sebephila kwelizayo. Abanye-ke namanje kusenzima nokukholwa ukuthi abasekho eduze nami. Umqondo wami usakholelwa ekutheni umphefumulo wabo nenyama kusahlangene, mhlawumbe ngelinye ilanga ucingo lwabo ngiyoluthola. Mhlawumbe ngiyombona emgwaqeni sihlangane sibingelelane njengenjwayelo sijabule. Mana nkondlo, mana nkondlo. Nkondlo wena ufike lapha khona ngikhale inyembezi wakhipha inyembezi zami wazenza isikhali esizothinta iy'nhliziyo zabantu ngendlela ehlukene. Nkondlo wena ukwazile ukuphuma ngaphakathi kumina wazenza umuntu ozakhe wena ekubeni uzakhe ngenyembezi yakho. Inkondlo sinokubhala abantu beze beyibuza ukuthi siyazi kanjani impilo ephilwa yibona, kanti cha, suke sibhale ngey'mpilo zethu kwesinye isikhathi. Ngithi inkondlo mana nkondlo, nkondlo uyakhumbula mhla ngithola lo muntu wesifazane engimthandayo? Iwena nkondlo wangisiza ukuthi ngithole amagama okuthi ngiyizuze inhliziyo yakhe. Kondlo kodwa akaze ubebikho nkathi esephenduka impumputhu uthando lwethu engasakuboni sekukhetha ukuthi engishiye. Kondlo awufika ngisho nekulodwa igama lokuthi mhlampe ngimnqande engahambi, kodwa wakhetha ukuthula nkondlo, nami ngathithiza ngingazi ngenzenjani. Namhlanje uhambile, inhliziyo yami ibuhlungu. Kondlo okungene okokuqala, sebebaningi abadlali benhliziyo yami. Inkondlo, inkondlo ngalo thina singamaciko sithole kanzima kwesinye isikhathi, iy'nkondlo zethu zinokusihambela phambili. Nithi benazi ukuthi uma ngabe ngiye emcimbini nomcimbi umcimbi ngigqoke ibhuku elilodwa elibukeka kangcono phambi kwenu, kuze niy'tshene ukuthi iy'nkondlo engizenzayo ziyangibekela isinto etafuleni. Cha, angike nalutho, kodwa nje ngithokozisa ukuthi kukhona othumela imilayezo ethize ekhombisa ukuthi iy'nkondlo zami kukhona akakuzwayo ngazo. Nkondlo mana ungaqedi. Nkondlo wena uyakwazi ukuthatha ubumina ukuphendula ubuwena. Ngiphile ngathi ngijabulile, anginankinga, kubeni kuyiwena uqoba inkinga nkondlo. Nkondlo wena awuqhamukanga nje emoyeni, kodwa uthathe ubumina ngaphakathi iy'nhlungu zonke wayiqoqa wena, wagcina usuyinto esiphelelisiwe ngaphakathi kumina. Sinokuphimisa amagama athize ngomlomo asiza abantu abathize, kodwa kuthina sihluleke ukuyisiza. Inkondlo ngisosize, ngicela ungisize. Inkondlo bashaya ihlombe ngapha nangapha, bayabonga, bayamangala, bayababaza bethi mfana uwathathaphi amazwi anamandla ngale ndlela inkondlo? Kanti kimi kwalaphi inkondlo ukuthi ungisize? Ngibekela isinkwa etafuleni-ke, vula iminyango komasipala, ubabonise ukuthi nembongi yaseNtwathi inalo igalelo emphakathini wakithi. Nkondlo, bengisafuna ukuqhubeka ngikhulume, kodwa ngicela ukuthi ngivele ngime ngaze kungene umoya wakho kumina, kugcine sekuyinkondlo. Le bekuyinkulumo, akuyona inkondlo. Imbongi yaseNtwathi.